Hey, ngoba ungathi akagwali ke lendawoni yakho. Uthi wena la kuyaphishithile. Kuyaphuphuma. Ungashaka nje, ungashaka. Yakanyimo la nto. Ngibo kuphela. Sesobona khona. Nithi nabangadlali le ngoma le ukuthi ngibulekeni. Liyabo maphuma yangikwathisha le ngoma ngoba wena ngoba bantu abade nofuthi abanawuthemba ngabatshela ukuthi yahamba le ngoma bayishontshelekile le ngoma le. Soqalile manje khehla. Boyisho nje njani manje? Mina last year wona ngobe ngoJanuary. Ya, nginamagongo sikhipha ingoma ngokushela mina wefa. Ithi le ngoma ngibuleke 500. Ngibuleke 1000. January. Wayathi ngoma le. Sebona ke sebakhipha nabo yakabo lithi ngibulekeni 500. Noma sinojafana ngoba. Uyahamba ngoma ethi ngombe vele angathi ngoba thola lapho into basuka lapho. Abo banjoka. Bakilimathini. Ngantula bangene mosisi. Phela badunusa ngalesimini mhlonini. Ilanga labo ni. Hayiyo, bona lolu lapha. Nanga lo ungafika sengisa. Mhle. Yabona ke uma kuthi abafazi bonke ngoba labavela la. Bathawa njengaye angenzawo. Mina anginankinga mhlonishwa umubi nomunjani lethi nangitobona ndoda. Angikhethi kuhle mina. Half an office better than nothing. Ladies and gentlemen, no. it's time for our Tuesday special. Please, welcome on stage, Miss K. Hey, hi man, cut. Hey, cut. Hey, need cut man. Ufanele manje ndoda. Cishe sabona. Langafuni ukuthi siwashele sonboss chair khona. This is a strip show la kumbe so hot 5. Into chayivisa kufa la ngoba manje sitobosha manje sitobosha. Miss K lo K kumele kufa kumbe sikufa. Miss kufa sakela ukuthi hamba sinethe inkinga. Asifuni uyibona vele nje. Hayi mayo. Baphendiki konke nje ngingena ebaleni ukuthi aba. Mhlonishwa emotion nje. Yabona nje ukuhamba nabafundisi uma strip show. Yebo mangoba lo muntu uyambona mthi lo muntu angakhumula lokwenyamalala lo. Noma ngajayiva fast ngesambone man ukuthi hamba. Athi ngoba letinyawo tingashayisana kayithuka 3 ovutha mlilo stotha lama. Lo muntu manje lakhe njengawuthi inyanga athi wafuna kabe bathi manje semoshari manje tidumbu. Next man. Ladies and gentlemen, sorry for the disturbance. Please welcome on stage, Miss Tick Madam. I futhe kanje man. Futhe kankongo. Futhe man. Baba, asinova ngawe la. Uthi ta ufuna isilenda manje awufuna isidudla kanti ufunani ngcono uhambe. Ngiyahamba vele. Salama lethi bungitene. Hayi man. Yini kusebenzile? Engithiwa yini ngalale emakhaya. Wesebenzile ngweTick Madam bona ngiselele abantwana boVivian bangiqhubela kulo msitwe. Ebathini bo? Come on, angina kinga mina. Sakubona, come on. Squid madam.